like ngifika endaweni ngithi mina ngafika bemani bengibiza ngestabani because ngikhule nginamabele ngimkhuluphele yabo so mabe ngibona bethi ngiyintombazane ngibatshela ngithi ngumfana then bona shuthi babe nga-understand befuna ukubona lokho ukuthi ngempela ngiyini bona baqokile mina okhumuliwe so mangifika kakubaba nje ngamchazela isitori ukuthi la ngiyafika endaweni okay manje kunabafana baso so bangikhumulile kuyimanje ngisaba ugodwa because impahla zami azikho bayithathile from grade 7 grade 8 I didn't understand the roles then grade 9 I didn't know the roles I took myself to a bottom because I loved being approached. Welcome to NT91 TV. My name is Simi Sondaba, well known as Black Aqua, the Gqom Anticle. Also got all the way from Newcastle, Waduma eThekwini, Waba a international Cinderella. So we are back again on another episode on how I discovered myself. We have a beautiful guest, Ezostrela Gabanzi, on actually how she actually discovered herself. And we're just going to know the journey of self-discovery. And yeah, this is NT91, the voice of the unheard. My guest today is none other than Leon. Leon, how are you? I'm good, and you? I am good, thanks. Welcome to How I Discovered Myself. Thank you. It's good to have you. So we just want to get to know you better and and educate them about our community, right? So, mina nje ngicela ukuthi usitshele kabanzi ukuthi kahle kahle who is Leon? Leon usuka kuphi uzalele kuphi nje? Isiqale lapho. Let's just go back the minute you were born. Oh, I'm Leanda Lukozi, emsimkhulu kaSkumane. Ngikhona la eDurban manje ngihlala khona la eThekwini. Oh, okay. So, uLuyanda wakaLukozi. Yes. Right. Luyanda, ngicela ukuthi umchazele more about uLuyanda emzimkhulu. Ukuthi how was everything, zonke izinto wayifeza on your journey of discovering yourself, right? Usizo siwelele kuphi esikoleni. Okay. Right? So, njengamanje we are going back kuLuyanda Lukozi. Ozalo mama nobaba. Structure sasekhaya. Ngicela usichazele everything about that because I feel like we want to know the roots of your discovery. Okay. Emakhaya ngikhuliswe uma nogogo. Ubaba was absent. So mangikhula nabo sisi bami aba-4. They girls only ekhaya akekho umfana. Right. So masiyodlala sihamba sonke amantombazane. Akekho umfana ekhaya so ngakhula ngumuntu nje phasi kwaleso sandla leso noma kwenza umsebenzi wamantombazane wabafana wenziwa nje wonke umuntu ayikho into ehlukaniswayo so ngathi sengenza grade 4 like sengifunda esikoleni like ngiyakhula grade 4 they called me abagama but kanginganandaba because kangimncane ngingazi lutho then ngathi grade 5 grade 6 sashintsha indawo ekhaya so hlala somewhere masohlala kaSkumane so nakhona ngafika ngulo muntu obizwa ngale gama lobutabani so yeah, grade 7 ngaba nabangani bami they were like 2 abafana but nabo they gay now so mangifika lapha ngafika they like bayahlukumezeka bona cause abakwazi ukuphila into yabo yabo bahlezi bethulile so mina mangifika ngiyabizwa ngalento ngiyaziwa nje kuthiwa ngistabana nabo so ekhaya like umana kanandaba akazi ukukhuluma nje zonke lezinto so okay, grade 7, sihle nje like kwaba khona abafana maybe there were 5 or 6 bezamkhumula ama friends wami nami to check mina phofu because mina yabo akufuna ukubonwa mina ukuthi yini and then ngabaleka mina then ngavula icase for abangani bami ukuthi bathole justice yes so ke bakhumulwa babhekwa babona ukuthi okay abafana then bangangithola mina then luckily yaphanyela into yabo abanja lapho. So mina mangikhula okay I reached like abangani bami sakhuluma simane sixelana izinto then baze bangasho nabo ukuthi no I not katsinje yeah so mina ngasho ngithi like bengekho that much ukuhlumezeka kakhulu ngaphandle kwegama nje only le gama lelithi Stabani. Okay, so wasike siqale lana ke when
you were still doing your Yes, very grades. good. Okay. Ekhaya kini uyasho ukuthi ukhuliswa abantu besifazane. Akaze uthole any hate. They understood on what was. Yeah, ngisho ngithi mhlawumbe babe understand because babengakaze bebuze lutho. Like bebengakhulumi nganto yokuthi intombazane in babehlezi nje bezikhulumela as abantu aba-right. Okay. So when you reached grade 4, right? You met 2 friends who were straight. No, in grade 7. Okay, 7, sorry. Yibo laba abangani bakho abazama ukwenza ukuthi ufeel comfortable yes. at school and embrace who you are. Yeah. Until you faced bullying from the other guys. Kwakunjani at that moment uze ubona abafana bafuna ukukhumula? What was the reason babefuna ukuthi benikhumule? Like ngifika endaweni ngithi mina ngafika bemani bengibiza ngestabani. Yeah. Because ngikhule nginamabele ngimkhuluphele yabo. So mabe ngibona bethi ngiyintombazane. Right. Ngibatshela ngithi ngumfana. Then bona shuthi babe nga-understand befuna ukubona lokho ukuthi ngempela ngiyini. Yeah. Yes. So mabe bakhumula abangani bami shem ngabakhulungu because phela umuntu bezobhekwa abamtholanga. Yes. So ngakwazi ukuthi okay fine yazi ngizobamela ngenze as if nami ngikhumuliwe. So nje ngasho ngithi kwaba ukuthi kumina yangiphoxa because ngangikhulungu for bona. So in this case you were more disappointed For my friends. for your friends and you felt like you needed to do justice for them. Yes. Wow, Amandu, they can be so cruel. So, tell me, in that moment, usuya hamba uya police station, your volley case. We are sure you wanted justice for your friend. Usuya police station, utabala kwalbiya kanjani? No, I went there to the police forum of the community. Oh, yes. So mangifika khona, I think it was around 4 or 5. Ngakhumula endleleni so that nami kuzokhulakala ukuthi ngempela ngenziwe lento. Ngakhumula shi impahla eqaleni bese ngahamba nabangani bami bona baqokile mina okhumuliwe. So mangifika kakubaba nje ngamchazela istory ukuthi la ngiyafika endaweni okay manje kunabafana baso and so bangikhumulile kuyimanje ngisaba ugodwa because impahla zami azikho bayithathile. So lo baba lona wathi okay fine uzotshela amanye ama-forum bakwazi ukuyikhuluma angiye phezulu kwelinye iforum ngoyi-report le case. Nakhona sasuka sahamba sabuyela la beshiye khona impahla ngafika ngaqoqa impahla zami sakhuphuka masifika phezulu ngaqama phasi ngakhumula iqhome ehlahle ngaphinde ngayo-reporta futhi. And then babizwa ke kanjalo bakholelthwa babanjwa abashawa. Bashanga ukuthi lento abenzayo. Yes. So akaze banihlukumeza afterwards? Like, No. Okay, yo. So after that, impilo yakho ya-right emzimkhulu. Yeah. Wasikomani? Yeah, kaSkumani. Wasikomani. Although babesangibiza ngobutabani but kwaba-right angifuna usho manga. Nothing more like. Ukuthi lelo gama it was just there and usayengane so Yeah. how did you feel? Yeah, yakwenza ufeel kanjani? Like Lelo gama ngisakhula abani? kusathiwa stabani ngikhula I was like ngibhlungu because I didn't understand ukuthi chaza ukuthini. So mangikhula ngakhula ngabona ukuthi no yazini umuntu osho lento kumina kumele ngimiyeke because uyena uyaziyo yabo. So dala ngangiphendula ngimthuka umuntu mengithuka but ngaya ngabona ukuthi no shuthi khonto yaziyo emonga legama umuntu angimiyeka aqhubeke nalo. So you are a fighter. Yes. Okay, so uvele wawazi ukuthi uLeon you can laugh about it kodwa uLeon uzovuka uLuyanda. Okay. So Leon, let's move. Okay, says ukuthi in school was safe. Ekhaya was safe. Yeah. Society. I said wasikomani. Babenjani abazali babevuma ukuthi udlale nabanye abantwana Ekhaya ke okay kanjalo nobani angisekho ekhaya e-society nje umphakathi kahle kahle abanye abazali babengenankinga and then kwakukhona nje lo mama wayedwa wayehleze nenkinga yena like manje ngibone ngidlala namantombazane zoyikhaya ngireport ukuthi no sengi too much kakhulu emantombazaneni mangihamba nabafana uzoyosho futhi ukuthi no usezobhema insangu ke manje ngikhiphe nje kulento. Then I decided ukuthi no yazini angihlale phansi noma ngimtshela ukuthi abangana angakhethelwa ngizobona mahamba isikhathi then ngingabakhethelwa ngaqhubana nalabo bake esikoleni abawu2. Hayibo wasabene naye lo mama? No. Mother hayibo uhlanganaphi?
bahlangana phi ngampela? Angimazi because wayumngani nogokwami kodwa ihlezi nje engene ekhaya. La endabeni. Oh, family friend tendencies. Okay. So that's fine. How did you deal with her? No, yena zange ngikhulume naye ugokwami wakhuluma naye. Oh, kwaqondise kwekwe kumngani ukuthi ngathi usu Yeah. yawelela Because akaphindanga ngisho wanginaka. forever. Aphindanga wanginaka lo gogo ngakhula nje ngidlalela ke nabangani bami lapho. Yeah. Kuxila everything. Yeah. So all of that was the primary. Yes, right? grade 7. Grade 7. Now, so you figure Grade 8. Grade 8, whereby you are a small fish in a big pond. How was that experience? In grade 8 it was so lovely, like sasifunda nabantu asasifunda nabo in grade 7. In grade 7? Yes. Also uchaza JS like oh, yes. Okay. So isikole owafunda kuso Grade 7 zange ngishintshe till grade 9. Yes. Oh, okay. So in grade 8 still in a safe nga-adapter. space. Okay. Then nga-adapter ngaze ngangena nami estageni ke ngaqala ke ngabona ukuthi now. Wena uthanda? Okay, fuza lapho ke. When did you exactly discover ukuthi lalela my feelings are here? Ngingasho ngithi it started in grade 7 Yeah. but mina ngayivumela in grade 8. Or ukuthi ikhule Yes. or embrace and be proud of yourself and Yes. being gay. Okay. So now you are proudly gay. You in grade 8. I'm dating Okay. When did you first have your first boyfriend? in grade 8. In grade 8. Yes. How was it? It was okay. Nice. Was he out of the closet? No, Okay, so he was straight. he was straight. Yes. Okay, he had girlfriend. But kwaya wangathuba out like saziwa nje ukuthi now he's dating me. Okay, that's nice. So when iphuma indaba yakho nayo ukuthi you guys are dating, how did he feel? Because I'm sure, straight guys have this tendency ukuthi they hide us and then maso iphuma indaba yethu. No, yena ngasho ngithi like yaphuma esontweni because vele yaqalela ngakhona yabo. Oh, naqala nje esontweni. So yaphumela khona yaziwa nje. Then abangani bakhe then bam isolate. Then wahlala naye yabo wagcina se accept ukuthi no kushuthi vele kuyaziwa. Wait. Let me get this straight. So your first boyfriend, nahlangana Esontweni. esontweni. Nifunda esikoleni esodwa. No, ngifunda kwesinye. Okay. So manihlangana esontweni, told me uya esontweni siyosonta ntweni uyofisha. No. What happened? Like I feel like I want to know that part. Kangena ubusuku cross night. Oh, ha. Yes. And then kwaphela isonto sekumele goduka. Yeah. So I don't have a transport ezongisekhaya sahlala esontweni kathiwa sihamba ekuseni. And then yena uhlala khona around eduze kwasesontweni wahlala nathi. Then esontweni makuhlalwa abazali like abasekho abantu abadala selingane ulusha kuphela yes. So abanye vele they are dating. So my figure like amane esho like kwasakudlala yabo ukuthi uyangithanda in so we started dating. Okay, so how did you feel in that moment knowing that this guy is actually straight and also I'm gay? And I'm sure someone will back on the my remarks low. Oh, to bleed up water. No, figure something with no judgment kangimention abafana khona lapha. Yes. So yena mayisho ukuthi angithanda vela ngithi mina sengiyazazi ukuthi ngabona nje ukuthi oh shit now uyayibona lento so ngabona ukuthi okay this is the guy. Aqoma. So when that's all, it's when you guys continue dating. Yes. Okay. So when you group and what led you to the breakup? Maybe sahlukana in grade 10, yeah. 2 years later. Yeah. Because sasesesikoleni esisodwa. So high school so singeke sikwazi ukuthi siqhubeke. Oh, okay. So and yena wasethi uyaye kuba gay uba straight because kubo vele sebeyayazi. So wabuyela emantombazaneni so sahlukana. Uyaye kuba gay. But now he's bisexually. He's still bisexual now. Yeah. Okay. Obviously, but I feel like why is it to say kuba gay because ngabe yajabula ukuthi khaya sebetholile. No, phela should kubo bakhuluma naye. I don't know ukuthi bathini kuye because wavele nje wabo lo umuntu.
Okay, isiphi leso sikole wawukuso in that time? In grade 10, I was in Clayston, Mzimkhulu. Okay, in Clanston and Mzimkhulu. Now you're in grade 10. And now you're literally a new kid in the block. Yes. Tell me, give me that experience. The minute you stepped in, because I'm Esikolweni. sure what's ungena, walk hotel phela uthi. Yeah. Wena wabona impikoko. Esikoleni like Kwenzakalani? ngifika khona babeqhubeka nengane zalapha ngifika. Thona sistaba and ngangingedwa. Sasingekho esinye isitaba nongasibona esikoleni. So nje Welcome, umina the same. kumina umuntu obizwa ngaleyo nto so noma ngetoilet ama grade 12 azophuma me kwi-block yawo if we break mangiqhamuka ngehla ngiza ngaku ice cream and then ngiqhubeke ngiyodlula cause ngiya etoilet Yeah. mangibuya ngiphinde eclassini yangikulo la babengenankinga abantwana unless ke babekhuluma ngaphandle. Ngaphandle. Yes. Yeah. Because I feel like here it's one of those things is a spilled. Because I mean, I for one, nami leyo nto yangibuilda ngangithi mangidlula esikoleni nje in the passage ngiyazi ukuthi uzofica wena grade 12 grade yabo laba abadala bamemeze. Okay, back then I feel like ngangithi ukuthi oh my gosh bangiqhiba. But ngabona ukuthi no, amachatita amlawa bayangikhuphula. So I understand where you're coming from. So now you're in grade 10 and uhappy eklasini. Yes, I'm happy. Laba abakudelelayo, what was your approach ukubapolisa? No, ngangibatshela nje ukuthi no guys, if wazi ukuthi istabani meaning nawe uyakwazi ukwenza ubaba wakho endlini. Phela. Wow, that's a courage. So grade 12. Yeah, grade 12 Sengifuna sikhulume ngo-grade 12. Phela ngo-grade 12 ilapho usuyinkosi esikoleni. I was against schooling like ngaziwa even othisha shem they were supportive. Yeah. Yeah, so nje grade 12 ngangihamba nje ngiyophuza Yeah. esikolweni nje kwaziwa nje ukuthi have a gay. Yeah. Erumini ngangihlala namantombazane maybe there were 4 Oh, kumina ngathi yes because ahlala esikolweni. boarding school. So, while you're in school, have you ever cross dress like with also first skate? No. No, it's not you. Okay. So while in that time, did you have anyone that you were seeing? At school yes. Why it's in law? Your first boyfriend? Wayengasenasikhathi cause even noma exoxa sifunda neclassini in grade 11 mayixoxa nje like simbuka nje sixoxe naye ezingane yesikolo nje nami ngingasekho vele kuye. Hayi ngiyakoza Leon. So when uchaza nje ukuthi when it comes to your school, church, family, society, you were so fortunate ukuthi they accepted you, the person that you are, and they embraced your sexuality. The only thing that you faced, it was the stabani, Yes. which you couldn't understand. Ngikhule nalo. Okay. So, mayelokhu bebiza ngestabani, ubawa umtshela ukuthi hayibo, khona nje igama lokho ngibiza ngalo but I can't understand what's Ngangikhuluma nogogo wami. nokho kwakho. And then in high school, obviously, wasiqala kuba khona abanye ama-gay No, it was just Esikoleni you. nje me only. Okay. So manje ke emzimkhulu you're doing a grade 12, phuma iphepha, sitabane sangakithi siphasile bro. What happened next? Sesifuna ukuthi life begins after. In grade 12, after grade 12 I stayed at home. Yeah. Yeah, in 2022. And then like I'm still dating. Ngiyaphuma nje ngiyazula ngihlala ekhaya. And then my sister offered ukuthi ngizohlala naye la eThekwini. Ngeza la eThekwini as like ngivakashile. Yeah. Mangifika la eThekwini ngafika like yena akaphuzi akaphumi. So mina kulo muntu onabangani yabo. So ngifika siphuzele endlini kulalo. Day 2 hayi ngimtshela ngithi no sizophuza siyahamba siya kwenye itavern la eduze. Mangiya ku tavern hlangana nomunye like is gay. Saba bangani kanjalo lokho ngihamba naye nje. Till now we besties kinalo. So while uhlangana naye lo, when in your mind you are gay, into yaziyo nje it's gay pain. Everyone see a gay. Lokho kwama roles into ongaka No. understand le. From grade 7, grade 8 I didn't understand the rules. Then grade 9 yeah, I didn't know the rules. Okay. All right. So
Khathi uqeda kuthola-ke indaba yama-roles wena, how did you place yourself kulawa ama-roles lawo? I took myself to a bottom because I loved being approached. And that's what I found. You're laughing approached and yeah. So you chose to be a bottom and now you're here in Durban. Yes. Okay. What's happening? Yeah, no, it's friends. Oh, friends. Oh, you guys became, I'm so sorry. You became friends. So I was telling you, and how was the experience and how's Like the Springfield. Springfield? Yes. Uyafika manje, sufika city yaseThekwini, whereby everybody's kind of free. So how did, in front of But khona abanye deeply. babexasana ke khona lapha Yes. Springfield because kugcwele. Yeah. So ngifuna ungichazele lokho-ke use-Springfield na manje. Because sesisukile eMzumbe manje, sesi-Springfield Nakhona Springfield like babengibiza ngestabani only. Abanye mhlawumbe like uthola ukuthi uzoshaya ngathi uyakushela kanti vele uyadlala. Yeah. Kanti mhlawumbe like ufuna ukukuthuka okanye yabo. Yeah. Kakhulu nje Springfield benginandaba nabantu because vele I like nginomuntu yabo. So bekuyile inkinga. So, how many boyfriends do you have? Like, so yeah, I figure I'm at Springfield. Did you ever have a chance to have a boyfriend? Yes. Okay. I did have a boyfriend. Tell me more about that. Like, I feel like I want to know. He was an after 9. Or an after 9. Yes. How do you feel about that? Moses Uti or Fichla? I was What okay dates? because I didn't want a relationship that is like long Yeah. out. Yes. Yeah. So we dated like maybe in 2022 only. Yeah. Yeah. And then manje ke ubhesti ke what yini into enifaceayo because I Like sure. sino bestie masiphumile Yeah. maybe masesibuya endleleni soba nenkinga. Yeah. Bestie is like asihambe uyesabe na vele ke ukulwa like uzimela afuna ukuhamba because akathanda ukukhuluma nje uyigwadla. So mina ngimtshela zonke insuku ukuthi no simele khona so bezohlukana nathi. Okay. So ngifuna ukuthi uwazi we actually wanna know sinabalaleli ukuthi yini leyo exactly eniba nayo inkinga mase nibuye ematshwaleni or whatever. Inkinga esibanayo abafana endleleni. Mhlawumbe bazosivimba bafuna amafoni sometimes bayazigangela nje ukuthi mhlawumbe like bafuna ukusitshela ngenkani. And momphendula kabi uzokhipha isibhamu. Ilokho nje inkinga esahlezi sibanayo. Yo. So are you still facing that or now it's Yeah. kind of better? It's kind of better. Oh, it's still at Springfield? Yes. Okay. So, society yase Springfield ngoba because ukuthi manje seni kind of okay, yabo. What ezinye izinto that you face? Because we actually want to know ukuthi during your discovery izinto that you face ezokwenza ukuthi umuntu osemakhaya akwazi ukukhula through it. Because as much as you didn't face much hate, but ikhona leyo nto leyo ukuthi mohleli wedwa ucabanga ukuthi yo, I thank God ukuthi I passed this during my discovery. Ngingaqhazi. Yes. Kazi ngaba ke isimeni sokuchazela umuntu ukuthi no bra kumfana yabo. Yes. So nje ungachazi. Yeah. All right. So Ukuthi nje ube uwe like yeah. So given the situation that let's just say community didn't accept you. What steps you would have ubungawathatha? if being accepting community. Yeah. Kangizozama indlela zonke ukuyimela mina for my own side. Yeah. Ngenze sure ukuthi if ngithola support kwi family yami kuphelele. Pelele. Yes, and then I go up. Okay. So lo gogo wasemkhulu lo who had a problem with you. Do you uswam olela, like have you found it in your heart to forgive? Yeah. Because I feel like listening to your story, she played a big impact. Hayi yena As a- singamfulela ngadlula noma ke yena engasangikhulumisi mina. Ama- Akakhulumi nje even engibona mina angikhulumisi. But when Olele, Yes. just for your peace. Yadlula nje. Okay. So, have you ever in your life kissed a girl? Yeah.
once. Yeah, once. Wayishela intombazane. No, yone approach mina. Yakushela. And then wayiqabuka. Yes. Yini into alida ukuthi uyiqabule ekubeni wazi kahle ukuthi wena udlalela inqothu. Abangani. Kahle kushela. Impressing abangani. Aba straight. How did that feel? You. To me, Yeah. normal. Bangani bam, I'm sorry, I'll never kiss y'all, never in $1 million time. Why I'll not? kiss your boyfriends. Tell me, no. No. A friendly kiss? What? Oh, no, this lips belongs to the mains. Ayibona. Bathi-ke. Sikhulapho. So, uyasho ukuthi akazisha intombazane yakushela. Yes. Kusho ukuthi wawubaba bo ukhulu. Yeah. You're hot. Tana. You're hot. And then you kiss the girl. Zama impress her. Abangani. Abangani bakho aba-straight. Okay, how did that make you feel ukuthi njengamanje uyabona ukuthi usuyenzela abanye abantu ujabulisa abanye abantu but akusito ejabulisa wena ekugcineni Ngaphakathi I don't wanna lie. Kangekho that much like happy proud like kangekho cause abangani bami laba enganginabo the gay ones abehlezi besho bethi no phuma kulabayani bazokwenza izinto eziningi ezirongo. So nje ngangibuye nami mangedwa ngisho ngithi kodwa kokunye ngiyazilahla. Mina, yeah. you're losing yourself for them. Wow, okay. And then kuye kwenzeke ukuthi you get like guys who like see you as a woman because ukuthi you have a physique yomuntu wesifazane. Uma approach umfana uthi ngwe nakho ke mase uzofa umfana straight sebumnandini esho ukuthi mama unjani da. First thing ngiyamchazela ukuthi no bro. Uma kuyi-type yami ngenza sure ukuthi ayikhethe inamba yakhe. Ngimnike yami okanye yakhe then ngimchazele konke efonini. Okay, what if he says you lead him on? Why won't really at that time? Because you know how guys are. Yeah. You know how guys are. So uchaza ukuthi bayamchazela umuntu from the circle, right? First, yes. Okay. And then nakuthiwa kuyenzeka ke you get yourself in a situation ulale nentombazane empedweni owodwa. I do sleep with my sisters. With your sisters, exactly. So akubi naleyo erection. No. Okay. Because I wanna get this straight. Ngoba khona amanye amagenge ngaphandle who are amaxhaphizi, yabo. So when you can say proudly ukuthi I'm gay. Yes, you're gay and you have never been a boy in your life. Yes. Okay. So I truly appreciate that, and I appreciate ukuthi out of everything you became a bigger person. Of man ukuthi umuntu suppress, right? And that's good. But now lekame lethi tabani lifika kabuhlungu kumuntu ongakayi accept fully, ne? And when you told your girlfriend ukuthi lalela I'm like this. Wayazi ugel cause vele endaweni ngasengaziwa vele ukuthi I'm gay. Yes. So my ugel yena wayengenankinga so wayenza as instructor abangani. Yeah. Enzela mina. So kwenzeka maybe it was one day. And then the following day ugel wabo asilala friends. This is not us. Yes. Baba bangani nje saqhubeka silokhu sibangani. Kilokho ngivakashana kubo cause ngangumngani nabo sisibakhe engangifunda nabo esikoleni. So nje mayengibona kube zibonela umngani nami ngibona umngani wami. So abangani bakho abatshelani nokuthi layelani mina kahle kahle ngekanje and lokho lengangiqabula angifilanga lutho. No phela ngithi ya trend indaba endaweni. So may trend indaba la endaweni I trend as in like uli unentombi. And mabesho bethi nginentombi abangani laba engifunda nabo esikoleni cause oyiwani ngahlala naye desk ngibuza une girlfriend kathi mina nawe angine girlfriend usinebe sisenzela nje. For the yes. So usine yena wathi kuwe as into akwenza ukuthi ube at ease cause ekugcineni khona usine wakushaya. Wangitshela ukuthi uyangithanda ngiyamchaza. Ngamtshela ukuthi no mina ngikwazi kwasho futhi nami ukuthi okay mhlambe ngayisebenzisa opportunity cause abangani bebethe. So mangiya kuyena nami ngavuma lokho ukuthi okay vele uyangithanda ngiyamchaza. Then ke saqabulana for one day kanti vele is already having a boyfriend khona la scheming sethu. So usine wefana njengomuntu othunyiwe to God test. Yes. Then elekapsaba bangani naye close friends naye nje sakhula sabangani. Okay. Interesting. So
now that you are here in Durban, how is it, nje, in all cases? Lapho ubona ukuthi yazini, I'm in my... It's nice in Durban. Yeah, it's nice because like akekho umuntu engathi unginakile ukuthi nginjani ngenzani akekho. Ngiyaphila nje impilo no matter bekhona ke laba abahlezi beqhamuka emacaleni bezongibiza amagama but angibi nandaba nabo because ngithi impilo ngiyayiphila impilo yami and ngisaya kude nayo. Angenzela abantu empilweni so ngizenzela mina which is why mangiphila nje into engiyifunayo eyumina ngaphakathi. Yeah. And that's good. That's good. I think you must always choose yourself more than anything. Yeah. Ungachoosela abanye abantu. And mina ngiyakubongisa ukuthi you were able to overcome whatever abantu that they were trying to bring you down. So, what dreams do you have for yourself as uLeon? Oyibona ukuthi yabo la, I'll be in my best pit. Yabo mina ngifuna ukuthola umsebenzi and then mase ngisebenza sengistable kahle then ngisiza ama-gays amancane akhulayo yabo ngibafundise like ngibanika support la bangayitholi from background no matter ke abanye bezosaba ukukama out kodwa ngingazama like bacuthuzise ingane because ngiyayithanda ya. So ngoba nizwa ke balaleli ufuna ukuvula a foundation whereby ezosiza our young generation that are within the community ukuthi bakwazi nabo ukuthi bayidiscover kahle, and that's a very good initiative. Honestly, I wish you nothing but the best, and I just pray ukuthi ngampela yenzakale lento le foundation because it writes. I feel like as much as we are doing this podcast because we're educating abazali and whoever who's not within yabo the community or abangas understand, and you having a foundation ezokhulisa amake amancane, it's the best. So I feel like we're coming to an end, right? Do you ever see yourself getting married? No. You don't? Why? No, I want only relationships. You just a relationship Yes. person, not a marriage person. Yeah. So do you say kids? No. No. Hey, guys, I got for the shadow. I got Ngifuna ingane. baby girl. Like, okay, so what advice do you have for umzali ekhaya onengane gay or a lesbian or whoever a trans? Kodwa I understand what advice would Mina you give? ngisho ukuthi like iqala emntwaneni qala not Yeah. to umzali. Ingane kumele yona izazi yona kuqala. Ingamdilo umzali kumele imenze ayazi into eyiyo. Yeah. Ungamconfuse uma wakho. Yeah. Hlala noma wakho phansi umbonise ukuthi okay manje izizwa kanje. Ungamani ufike today umfana kusasa uyintombazane ngalamini yabo iba yinto nje lo ifunayo so that noma wakho ezokwazi ukusupporta fully Yeah. because umzali uyayibona ingane yakhe mayizela ukuthi no iyakhula yenza ukuthi nokuthi and then mikhula ingane at an age of 8 uzuke sayibonene ukuthi okay idlala kakhulu indaweni kanje ithanda ukudlala ngento ethile itoy ifuna le yabo so umzali ukusupporta mengabe wena uhlele intweni oyiyo. True. Yeah. So ukuthi nje abazali they must just show support to the kids. Nengane ibinisa Nengane. ukuthembeka kumzali. Yes, be trustworthy kumzali ukuthi akwazi Angabi nemfihlo umntwana akhulume nje noma wakhe. freely. I get you. So, Mina, ngiyabonga for coming to our show, and thank you for tapping in your life with us. So, there's a game that I usually play, right? So this game, I'm gonna choose 4 personalities, celebrities, right? So it's either you kill, smash, kiss, or marry. Ne? So ngizobeza babo bafo ngizobuza uyi1 ungitshela ukuthi uyambulala, uyamshada, uyamqhabula noma uyalona natural. Okay. Right, uKhuzani. Hayi ngeke. Kill. You kill Khuzani. Jesse Q. I don't know him. Don't know him. Okay. Let's move past him. Wiseman Ngole. Kiss. Kiss.
uThemnkosi Mthembu. Tim Smash. Smash, yes. And then who you going to meet at Nesa and ubani ongamshada and ngicela ube camera umtshele mhlawumbe uyakuzwa ongamshada ke it's Bukhosi. Bonko. Oh, Bonko Khoza. Yes. Bukhosi Khoza. Oh, because Khoza. Oh, lo wala eThekwini? Oh yes, because I assembled to yes. Marriage is waiting for you. Like it. But Leon, siyabonga kakhulu. And ufuna ukuthini nje mhlawumbe abalaleli semakhaya nje. Message okugcina le hayi sekho kulo yabalaleli. Bonke. Yes, bonke. Ngasho nje ukuthi umlaleli ewonke ehleli nje ekhaya akafunda ukuthi akwazi ukwamukela isimo sabanye abantu, angamjaji obunye umuntu, angamhluleli. Umlaleli into engekho kuye angayifaki kuye. Like umlaleli akangathi mayibona omunye umuntu ephile enye impilo yena ngoba engayekho kuyo ayijaje. So ngasho ngithi kubalekile if unomngani okanye unomuntu ogay ufunda naye classini msupport because vele awuhlangene empilweni yakhe. Bese kulo ogay yena ngasho ngithi akazama ukuthi nje ingabi khonto emaphambi kwakhe. Aqhubeka ephambili. Noma ethi ngabe izimo zinjani afika kuzo kodwa angazasithatha isiqhubo sokuthi uyayibulala. Yes, ilokho nje engakutshela umlaleli. Nizwileke kuthiwa ningayifaki lapha engafuneki khona and you umuntu okay you must always push take up space ungalaleli omunye umuntu uthini nenzelo leyona uchaze kahle ukuthi ningayifaki lapha engafuneki khona and then nina abanye you must just take up space and own yourself. This has been a wonderful interview. Nice, short and sweet. Egcwele injabulo because ngibonile ukuthi it's all about happiness but sikwazile ukufunda abalaleli. And thank you so much for watching our show. This is NT91, the voice of the unheard. Do follow us on TikTok, NT91 TV, on YouTube, NT91 TV. You must subscribe and then uthinte that bell. It's grrrr. Uthinte. And then to the most, you must comment and follow, engage with us. You must just clack it, guys. Clack it. Thank you so much for joining us. This has been a brilliant episode. And we can know Leon all the way from Nzimkhulu. There's also Ethekwini and took up space. Sabonga kakhulu. Do catch us again. Black Aqua mhlambe uzobuya esenamabele ngeke wazi. This is your girl Black Aqua the Gqom Anticle. I am your host on NT91 TV. How I discovered myself, the voice of the unheard. Thank you. Thank you.